sekuphele inyanga izikhukhula zakhahlameza isifundazwe kwaZulu-Natal. Amanye amabhizinisi awakwazi ukuthi asebenze. Isikhondla senkampani ekhiqiza izimoto salimalelwa izimoto ezingaphezulu kwa-40,000. Kwaphoqeleka ukuthi kumenze ukusebenza. Kuthiwa izinkampani ezikhahlamezeke kakhulu ezikhiqiza impahla kanye nezisembonini yolimo. Ongusihlalo we-eKZN Growth Coalition uMoses Thembe uthi izikhukhula zibhebhethekise ubunzima obubhekene namabhizinisi njengoba abesezama ukubhekana nokulahlekelwa ngemuva kokubheduka kwe-COVID-19 kanye nezibhelu zangonyaka odlule. These calamities, ladies and gentlemen, have justifiably pushed many business people to the brink of total despair and pessimism. Uhulumeni uthi usubeke imali engu-67.5 million randi ukudakula amabhizinisi amancane. We are also going to work with all companies that suffered during this disaster. The National Department of Public Works and the Department of Defense will soon finalize the construction of 18 bridges across the province. Zikalala uthembise osomabhizinisi ukuthi imali ezolekelela kwabakhahlamezwe izikhukhula izobhekwa ngeso lokhozi ukuthi yenza lokhu ekukhishelwe. Londi Khadebe, SABC News, eThekwini.